Siyakwemukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba eThekwini News in 60 seconds lapho sikulethela khona izindaba zikamasipala eziphambili kuleli sonto. ITheku seliphinde lakhombisa ukuthi kungani lihamba phambili kwezokuvakasha, imicimbi nesikompilo eAfrika ngemva kokusingatha ngempumelelo umcimbi iHollywood Bets Durban July obubanjwa uka130 futhi ohehe izinkulungwane zezivakashi. ITheku lizokwamukela izithunywa ezivela e-United States of America, eCaribbean nezakwamanye amazwe angaphandle kodwa ezingezokudabuka eAfrika njengoba lizosingatha ingqungquthela iResurgence Durban kusukela ngomhla ka-24 kuya ku-28 ku-Oktoba. Zivuliwe izicelo zabasiki bengqephu abanesifiso sokukhombisa ngemisebenzi yabo embukisweni iDurban Fashion Fair obanjwa okuka-15 nozoba kusukela ngomhla ka-16 kuya ku-18 kuSepthemba. Izicelo zivalwa ngomhla ka-31 kuJulayi. Asizibekela okwamanje asiphinde sihlangane futhi nangesonto elizayo.